baziqonda abazali benenjongo zokutshata kuba babenyanzelwa ngabazali. Kodwa ekuhambeni kwexesha baye abazali basweleka nephupha labo lomtshato ladamba. Imali ngane ngizokuvulela umnyango. Hlala kahle ne? Already? Okay. It's okay. I'm not seeing Ahmed. I will walk. No, he's in danger when it is time. 2 minutes. 2 minutes. Ngilungisa nje. Ngihambile antapho lapha. 2 minutes. 2 minutes. Uyisa? Izoba right. 2 minutes. Sikawari manibongani ngihlabasha. Oh, okay, bheka ithi ukhaphi ngitshele. I'll be fine, baby. Ngihlabasha. Okay. Yeah. I'm ready. Okay. Thank you. Uvuyiswa wayenqwenela umtshato omyoli njengomdudo kaMapasa. Uvuyiswa esenintwazana encinane wabaliselwa ngumbhiyozo yesinyanya uMapasa owaqhubeka unyaka wonke. Besithi ehleli nje abe nephupha ngombhiyozo womtshato wakhe. Emveni kweminyaka Uvuyiswa waphaphama ethandabuza ukuba ingaba lo mtshato uzawude wenzeke, ingaba uza kulinda kude kube nini na, uza kude oluphale iminqweno yakhe ingafezeki. Ngibona abasha abathandekayo lapha phambi kwami okungenza ukuthi ngigqolelane intokozo kanye nokwesaba ngesikhathi esisodwa. The days of marriage are coming to an end. Uyazi kunokuba ubone abantu belotsholwa injalo. Abaninzi bakholelwa xa uphawu livela emazulwini luye luphindaphindwe kathathu. Hallelujah. Kodwa ngoba basemazulwini ngithi ithemba lisekhona. Hallelujah. Kunokuthi babonisa uthando ngendlela ehloniphekile yokuthi bashade. Awu intsha namhlanje isikhetha ukuthi igqemeze ko-Twitter, ngothando nango-hacking. Kodwa ngithi yenkosi yasemazulwini ithemba lisekhona. Hallelujah. Bathandekayo enkosini, uyazi ngiyangizwe izindaba ezimangazayo naleli siko selikhona namhlanje. Kunokuba uzwe kuthiwa insizwa ilobola intombi njengoba kwakwenzeka ngesikhathi sobabamkhulu. Namhlanje intsha namhlanje usawuzwa kuthiwa intombi inikeze isoka imali ukuthi ilobole. Yini intshela indaba engingayibuzanga. Hallelujah. Kodwa ngithi ngomoya oyingcwele ithemba lisekhona. Hallelujah. Zithandwa zikaNkulunkulu, ngithi-ke akasithandazise uthando lwangempela, hayi nezinto esizizwa nemihlolo esizwa lapha ngaphandle. Hallelujah. Ake sithandaze bathandekayo enkosini. Nkosi yasemazulwini,
Nkosi siyakubonga baba ukuthi usambulele nali iqiniso ukuze sigweme nazi izimo ezihlazwe impilweni zethu. uVuyiswa wayengayazi loo nto yena kodwa olu uphawu lokuqala. Sorry, ke late. Before ukwatha, ke go explain le gore why ke late. Hello, mawale. Ke attended the wedding of the century. What wedding? Wedding ela khazina ka no kubusa ka yena. The one I told you about. It was amazing. Re ne re jaifa dijo. Oh, roko ya monyadi yona. Oh, amazing. It's nice. Ke isa ro motlinela yona. Mala, mapuli. Don't look so traumatized. Ngabonetseng, o misisa out usha. You didn't invite me, was Makoti kiti. What's the occasion? Manasa, please excuse my partner. You don't have to worry about that. Get how I give one of our Go to the Yeah, no papa clean jacket there again. Whoops. Is something wrong, sir? Actually, yes. You keep on calling me sir. Joe. No, like man. Let me take you for lunch and you'll find out. Is that a yes? I'm sorry. I'm already taken. Come on, you don't have to lie. I'm a man, I can take it. Tell me. I'm not ring Me and my men, we are very traditional, so we don't believe in rings when we have lobola. Oh, okay. No, in that case, one. Okay, this one. These are my numbers. In case you change your mind, ne? Sharp. Very happy with the service I received from them and always felt comfortable that a lawyer was only a phone call away. Clientele Legal is unwavering and always ready to protect your legal rights. Your peace of mind is never compromised. Clientele Legal 41. SMS now. Innovation, glycologist, glycolic acid. Ingaba uVuyiswa uluchasile uwena kodwa ukuxoxisa kwaye kwakhula engqondweni yakhe ngamandla isaqhwithi siyeza. Ithenda lock install amageyser laphana eFlorida. Ithenda lakho lizothatha 6 months. And guess ukuthi ubani ozoba i-right hand man yakhe? Well, of course. Isn't that the best news? Ingabe khona into wrong? Yeah, ngiyakuthatha. Come on, Vuyiswa. Uyazi ukuthi awukwazi ukuqamba mama. I-department yami lokuqamba mama. Maybe akathela tender yakho bongani. Ngizoyithola ithenda. Just that okwamanje man saseyiningi izinto ekusamele ngiyifunde ngibambe laphayana. Wena eba ne-patience. Why tshwantse nna ke dula nkele patient? Huh? Ingabe yonke into right mama? You know what? I've lost my appetite. Ngikholabela edle. Vuyiswa. Sithanda sami. Hayi man, uyazi noma ngabe yini ekuhluphayo, ungakhuluma nami. Bese. Gompieno. Someone is saying it was all about marriage. From Moruti, Mopasing.
to mapule ko mmereko. And then this guy wa fitla o fleta le nna because a gona ring mo monaneng bongane. Baby, yes, konke okukhathazayo manje maduzane nje kuzobe kungasekhathaza. Umtshado awufikeleleki kuvuyiswa. Ukuncokola ngelobola akusenzeki phambi kokufudukela eSnake Park naphambi kokuswela kwabazali bakhe akuthethwa tu ngelobola. Kukho intetha ethi kukude eBhakuba akuyiwa ngamntu. Izinyanya zikholelwa okokuba iBhakuba yiparadesi ekude. Brother Vincent, ngiyaxolisa ukuhlupha ekseni kangaka. Izinyanya zikholelwa okokuba iBhakuba yiparadesi ekude. Bengicabanga ukuthi mhlambe ngaba njani uma ungangibhadala bhuti wami ngaphambi kokuba esisebenze okanye ngaphambi kokuba siqede itender leyamagiza. Angeke khona ukungibhadala before bona bayifaka. Izothatha isikhathi esingakanani yona leyo nto leyo? No, you understand, bro? Okay. Sharp. Zimpawu zesibini ezi kwezi mpawu ezithunyelwa zizinyanya kodwa uvuyiswa akayiqondi loo nto. Chomi akombuzimu kana gile tsinki o tshentshege go fonela brother yola mapule o tshunga kana ke re phone call nyana e one fela gao kana le nna ke tshama gore ke na le motho aka ke mo ratang a se akombuzimu motho nyana o wa gao when was the last time you did something romantic nyana o bua ka ke ra gore di movie nyana restaurant nyana I guess yeah right ke Lazaro shemne wa ke ga blessa tswela di Lazaro wena. Oh, speaking of Lazaro, Kungaba njani masingaya ku picnic? Bongani. Ubatlamo and then the basket. Awukwazi kuya ku picnic ungayiphethanga i-picnic basket. Asam, ngiyazi uphethwe indlala. Sesingenza sure ukuthi ngibuya naye before lunch time iphela na? Kwezi mpawu ezithunyelwa zizinyanya kodwa uvuyiswa akayiqondi loo nto. Yeah, I think that's true. Kubantu abafana novuyiswa abafuni kumangaliswa zizinto zothando ngoba bangabayenzeka kanye kufuneka yenzeke qho. Ubongani wayesezingqondweni ingaba bethu uqala into azakwazi ukuyixhasa okanye kuza kufana nelobola engaphelelanga. When you get your contract, it's gonna be easy for you to spoil me.
Ngiyajabula mntanami ukuthi ngeke ngibe nesikhathi nawe ngixoxe ngendaba zami zobusha bami zempilo yami. Uyabona mntanami, ubongani wakho funeka akhiphe yonke imali yelobolo. Uma engenzanga kanjalo, asazi ukuthi niyoxoxa ngani. Nixoxa ngomzukulu lo wenu. Gogo, yazama ubongani. Makazami. So right. Nibe right bantwana bami. Jo. Ngena tshutse msoso motshwana mbona ela gore ya nno ya. At least ya lo bile le nyalo. Oh, I'm like somebody. Oh really? Really now? Dimana? Okay. Niklo the jacket. I'll get it. Thanks. Hi. Since you came to call out, literally is a game. Since I'm not King, does this mean or is Sonia? Can you take it to her house? Take it. Thank you. Okay. Sabona poti. And then? Ufuna la Kushuthi poti ngizwile bathi uwe umashonisa omkhulu la endaweni. Ngidinga imali ngokusheshsha. Imali? Yeah. Ufuna malini? Akusimali enginingi kakhulu, 30,000 rand kuphela. 30,000? Yeah. Mamela la nje. Ngakugayithela. Ngokhona ukubhadala amashinyane, khona ithende engiqeda kulithola bizongibhadala imali. Mamela la mfethu, mamela la. Anye ukhona ukugayithela. Yangizwa? Yeah. Ngakhona ukugayithela. Ubuyisa 10 lami. Yabo, ugayi20. Then singakhuluma nge10. Lokho kodwa bhuti wami yona kuzothatha isikhathi esiningi kakhulu. Kumele ngisheshe ngiyithole nemali, ngisheshe ngishade. Mangishade ngoba mangingashadi isithandwa sami songishiya. Ubongani uzama ukudibanisa izinto. Ngaba sisizathu esilungileyo eso. Umlungu wami nabhuti wami ukhulume naye kube uye ukucaciselayo ukuthi mhlambe indaba zomholo na kanjani izongena kanjani. Mamela lapho. Anandaba nebhozi yakho ne? Fusek man. Okay bhuti wami ngicela ke mangabe ukuthi awuyithola imali yakho emva komshado, emva kweviki lomshado bese uthatha iveni lami ngoku. Iveni? Yeah. Uneveni wena? Ile ngineveni. Beka lapho. Nokugaya i20k for 11 lakho. Okay. Kanjani bese eda ne-title deed yendlu yami ye-RDP. Usangena wena ne? Siyahlala. Uthando lokurondi ezi ne? Hayi uthando. Uthando. Yeah. Date. Hey. Okanye ubongani ulixhoba lokunyanzeliswa emtshatweni. Eva ididi njalo. Isendlini. Eveni? Nalo sendlini. Lithuba likabongani ukuba makashenxe endleleni, lithuba lokugqibela. Uyahlekisa ukuba sengqondweni ngoba uyakwazi ukuphumelela uthathe umuntu abe kwicala lakho. Olu lusuku bekumele ukuba lelo vuyo kulomfo kodwa akunjalo. Kwafumanisekisa ukuba iqabane likabongani uVincent libaleke nemali yonke yethenda. Lento yenzeka kwiveki ephelileyo. Kwabanzima kubongani ukuba amxelele uVuyiswa ngesisehlo. Akakho umyeni onokuxelela umtshakazi wakhe ukuba awusaqhubeki umtshato. It's your fault. It was your heart. And everyone else here. I know you're like him. Kuthiwa
yaba ziinsuku uVuyiswa egiqa elindele umyeni obalekileyo. Ngicabanga ukuthi uyaphi wena. Ikhiyeza moto yami, ikhiyeza sendlini. Ngizala lekhiya lezwe. Zonke nini imali yami? Ngicela ungiyeke ngiyobona umfazi wami. Nini imali yami? Imali anginayo. Imali yami ka. Anginayo imali. Zinta usada. Bongani. Kuyamangalisa ukuba impazamo encinane ingohlula abantu ababini abafanelekileyo baphulukane noko konke babe nako. Impazamo kaBongani yeyokubala amantshontsho inkukhu ingakaqandusisi. Kwenzakalani mara? My darling, the thing is that Ubongani hasn't paid me for the dress yet, and I need the dress today. No. Like now. Can I go somewhere to change then? Nina liroko lapha endlini engizofika ngokugcobise lona lizokulingana mara. Ubani wena? Uyiramuntu nyaka. Oh indlu yakho. Yini uBongani akakutshelanga ukuthi ubambise ngevene nangendlahla for imali yenomshado? Impazamo kaVuyiswa yeyokunyanzela uBongani ukuba ahlawule ilobola engekami kakuhle. Liphawu lesithathu nelokugqibela eliphuma kwezinyanya. Awuyazi kulula njani ukulahlekelwa into yonke obunayo ingabikho. uBongani wayesoyika ukugoduka wagqibela ehlala esitratweni zasedolophini. uVuyiswa wahlala nomakhulu wakhe zange aphinda ambona uBongani. More than a viewer, more than a TV channel.